Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fixed Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu family, friends, followers, abantu abathanda amakhosikazi kababa Mseleku. Lana siyaqhubeka neshow Uthando Nes'thembu kodwa engakusho. Obazi ekuqaleni ku-season 1, 2, 3, 4, 5 azokubhora lama video because sibuyele emuva. Lana-ke esekuthola ku-season 2 episode 1, u-Obanzi noZenande babe abantwana abancane ngesikhathi esisodwa engathi unyaka owodwa bebephathwa ngaleso sikhathi bacishwe baba amawele. So okuvelayo ubaba uMseleku kanye noMayeni bahambisa u-Obanzi esibhedlela ngoba bathi ma kwabakhona ama-complications akhona. Uthi ubaba uMseleku basola sengathi u-Obanzi ube newele, kwabakhona okwenzakalayo. Angisikuchaze kakhulu lokho, kodwa mabehamba-ke beyobheka umntwana bafike bathola ukuthi hayi konke kuhamba kahle. Kanti nangapha kuphinde futhi kube uMawande uZenande, amagama abacishe afana. uZenande noMangwabe nobaba uMseleku bahambisa uZenande, naye futhi uZenande maye bakhona kube khona inkinga ekhona, so baphindela esibhedlela. Kodwa-ke okukaZenande bekuwukuthi ngathi yena uyokwenziwa i-operation, so uMangwabe nje ubengekho kahle, ehamba-ke naye ubaba uMseleku bebuyela esibhedlela. Nakhona futhi kwafike kwatholakala ukuthi konke kuhambe kahle. Babenesikhathi nje be-catch-up-a noMseleku besalindile-ke i-process yonke. Ma bebuyela ekhaya, uMangwabe nobaba uMseleku, uma kaMangwabe wafika-ke nomndeni ngoba bebazi ukuthi ingane iya esibhedlela nakho konke lokho. Kumthokozisile-ke ubaba uMseleku ukubona ifemeli kaMangwabe. Wachaza ukuthi njengoba ebona ifemeli kuyasho ukuthi nabo bayamthanda umntwana. uZenande ungowabo, shuthi bayinto eyodwa. Kube nesikhathi nje bexoxa kuba mnandi, kubonakala ukuthi uMangwabe nobaba uMseleku bajayelene. Akusiyo le nhlobo leyo ukuthi umamezala. Hey guys, ngicela nilungise lawo magama lawo. Nkosikazi nomakamkhwenyana kunomamezala nomukhwe. Ya, umkhwe wami umamezala umabili, ukuthi sengikhohliwe manje sengize ngaqala ukurekhoda ngiyaxolisa. So kubonakalile nje ukuthi ubudlelwane babo abukho awkward. uMangwabe ukhululekile nobaba uMseleku bayixoxela bayihlekela. Washo-ke uMangwabe ukuthi ngesikhathi ubaba uMseleku efika ethi uzothatha uMangwabe, washo ukuthi ukuphela kwakhe. Manje wathi-ke ubaba uMseleku, hayi themba mina. Wathemba-ke uMangwabe. Kuthe kunjalo wabona zonke izinto zihamba kahle ngoba uthi uMangwabe washo ukuthi mayezothatha umntwana wakhe kuyena yedwa isimo sakhe sizothini. Wathi-ke ubaba uMseleku, relax, uzolungisa zonke izinto. Manje uyasho-ke uMangwabe la uthi-ke nje yena uyiqanda kumkhwenyana wakwakhe nje. Kuyabonakala-ke kodwa guys bekhuluma nje bekhuluma behleka. Kwadlula-ke lapho, makudlula lapho kube nesikhathi la ubaba uMseleku abiza umndeni athi-ke bebebraya. So mabezobraya bahlangana bonke, wathi-ke njengoba ebabizile ingoba ezobatshela indaba ezimnandi. So kumnandi ngesinye isikhathi ukuthi mawuzo-announce into enhle ukhulume nindawonye nonke. Bebekhona bonke-ke, Mayeni, abantwana. Washo ukuthi-ke uthole indaba ezimnandi afuna ukuthi bazijabulele bonke njengomndeni ngesikhathi bedla ukudla, ngoba osibindi bekuyibona bebelungisa inyama la beshise. Uthi-ke le braai uku-celebrate indaba ezimnandi, ama-ofisi athengiwe, okusho ukuthi-ke
Nganganichazela ukuthi wathi bathenga indawo property, ngicabanga ukuthi kufaka nama-office phakathi. Mase-ke ukuthi-ke leyo ndawo abayithengile beyidayise benze i-profit. Okusho ukuthi kulelo bhizinisi-ke kuhambe kahle. Bajabula-ke bonke omama. Nomayeni washo ukuthi hayi, kusho ukuthi-ke thina si-right-ke ngoba phela makudayisiwe sithola imali. Kube nesikhathi-ke la becula khona noSinewe, beyijabulela noSinewe bekhona futhi lapho kwi-braai bekade sekhaya. Kwaba-ke kuvela uMakhumalo nabazali. Angithi masiqeda u-season 1 siqede uMakhumalo ebikela abazali ukuthi kwenzakalani, usehambile futhi wayobheka ukuthi isimo sihamba kanjani, leyo ndaba leyo. Ngasho-ke guys ukuthi kule channel angithandi sikhulume le ndaba. Sizoyikhuluma mangabe ngithola udokotela kukhona azonifundisa khona, ngizothi-ke ngicela nilalele ukuthi udokotela uthini. Noma uMaK eyikhuluma ngesinye isikhathi mase ngithi ngicela nifunde-ke lokhu. Noma kukhona omunye udadewethu okhulumile mhlambe ku-social media ividiyo esho ukuthi ningayishera ukuze nifunde. Mina njengosisi nani futhi njengodadewethu, njengoma, siyayidlula nje. Senzelani? Ukuhlonipha lesimo, nokuthi futhi kungabi sengathi mase sizokhuluma ngoMakhumalo sifuna ukubeka lokhu kuphela. Ungaphezu kwezinye izinto, umakampilo ophethe kahle umpilo, unamabhizinisi, wenza yonke into. Manje angifuni lokhu ngoba nakho sesikwazi kube yifu esizothi njalo masikhuluma ngoMaK sifake le ndaba. Ngathi-ke endaweni yokuthi siyahlonipha, siya-understand futhi ukuthi baningi nosisi angabe abadlule esimeni esifanayo, asiyidlule ngoba sizoyisuke siyikhulume mase siyikhuluma ngendlela engeyinhle, siyikhulume mase kuyadlulela. Ngasho futhi ukuthi mangisuke ngithola ama-comments aphatha lolu daba ngiyawadelitha ngoba angiwathandi. Ngeke ngibone ukuthi awahambi ngakhona. Ngiyadlula-ke lapho singaze sibe emotional. uMakhumalo-ke u-update abazali, wabatshela ukuthi-ke isimo sithini, odokotela abuya kubona bathini. Yadlula-ke lapho, kodwa uthi-ke uyakholelwa ukuthi uNkulunkulu kukhona konke uzomkhumbula, kuzoba njalo. Kube-ke uMangwabe, bese siyithintile le ukuthi uMangwabe ubesesibhedlela ehambise uZenande. Naku-season 6 bake bayiphatha futhi le ukuthi uZenande maye bakhona imaphi ama-challenges abakhona, ngoba naku-season 6 bekungalesi sikhathi bezobuyela futhi esibhedlela. uZenande-ke usekhulile njengamanje, kodwa into yakhe nodokotela isaqhubeka ngoba sibonile ukuthi sesiku-season 6 uMangwabe echaza nobaba Mseleku echaza ezethi okunye akuthandayo ngoMangwabe indlela anakekela ngayo ingane, nakhombise ngayo uthando ngoba umntwana lo oney'dingo ezingafani nezabanye. Siyadlula-ke lapho guys. Sibona-ke uMacele noMayeni behamba ndawonye lana balungiselela iphathi kaMnini. Uthi-ke uMayeni isizathu sokukhetha uMacele ingoba uMacele uyamazi ukuthi unobuvila, so ngoba ehamba noMacele nje uyena understanda kangcono. Uthi uMacele uyazi ukuthi into abengazenzela yona yedwa le uMayeni, kodwa ngoba uyamazi yikho-ke bahambe bobabili bangenile-ke ey'tolo beqhathanisa lokho abaqhathanisayo. Sabona-ke enye ibond ehlukile phakathi kaMayeni noMacele ngoba khona lesi siyaziyo. Ngapha-ke sibona elinye iside labo bahamba-ke ndawonye, babuye bahlala phansi badla-ke. La uMayeni sethi-ke uyabonga ukuthi umsizile kakhulu ngalokhu ukuthi amphelezele. Mangwabe ngishilo ukuthi ufikile kaMseleku ezobona ingane, wasaphatha ukuthi uyasaba futhi ukuza kaMseleku ngoba ikhaya leli elisezingeni eliphezulu kunelakhe. Wachaza-ke nje ngobudlelwane babo nobaba Mseleku ukuthi hhayi baphathene kahle,
nje akukho akhalaza ngayo, nendodakazi yakhe uyabona ukuthi iphatheke kahle. Ngicabanga ukuthi u-episode 1 uphele kanje, uphela sibone ukuthi u-Obanzi noMawande bahambe baya esibhedlela yi-braai ku-celebrate ukuthi kuthengwe ama-ofisi benze imali. uMakhumalo ekhuluma nabazali eba-update ukuthi kwenzakalani. Sisazoqhubeka-ke guys, u-season 1 no-season 2 into efanayo, basanomoya wokuzwana. Bebesasikhombisa leli side sithi hawu ngeke kudlalwa ngathi la amakhosikazi awu-4 nobaba oyedwa manje nje basho ukuthi ayikho into ebaxabanisayo, abacasuki. Bekusenjalo-ke, bekusanomoya nje lo wozwano ku-season 1 no-season 2. U-episode 1 lo siyawuvala, sizobe sesiqhubeka-ke no-episode 2 ku-season 2. Siyahamba nje size sifike ku-season 5 ngoba kuney'ndaba ey'velayo, kunezigaxa, kuney'ndaba ezihlebisayo kancane, kuney'ndaba futhi ezinamanga amancane, kuney'ndaba futhi ey'hlekisayo. Izinto nje ey'hlukahlukene esiy'bonayo nejeni yabo. So ngoba ngiqalile-ke u-5 no-6 sengithi angibuyele emuva ngoba bakhona basho ukuthi hayi fix ungakwenza lokho sizokuthanda, ngase ngithi sure. Yingakho-ke silapha-ke manje. Okwami-ke ngiyabonga i-support, ngiyabonga angiqedi. Bye bye.